Bingelela abalandeli be-channel esisichazakele amaphupho. Igama lami ngohlengiwe, isibongo ngohambo thoke. Namhlanje nginesifiso sokuthi ngeke ngichaze lapho khona umuntu hliphizelwa izinto zakhe asuke azizamile. Engabe uyasebenza, engabe khona ibhizinisi onalo, ngabe nje khona lokho okukulungelayo empilweni yakho. Mase kuba khona abantu abaziyo ngalezo zinto zakho, noma abantu abayizimbangi kuwe empilweni yakho ngempilo impumelelo ezosiza wena, noma ngalokho wena osuke uzokuzama noma okuzamayo ukuzisiza. Uma bebona ukuthi cha, engazi ukuthi wena ibhizinisi lakho liyaphambili noma umsebenzini usebenza ngendlela ekahle, kwaziyo ukuthi kusize ukulungisa izinto zakini kanye nekhaya lakho, noma ngabe yini losuke uzama ukuyilungisa ngaleso sikhathi, mase kuba khona abantu abangakufuni lokho ukuthi kwenzeke, engathi bengakubona uhliphizeka, engathi bengakubona lezi zinto zishona phansi nje uhluleka. Uyabona, kunamaphupho ke bakwethu ozowaphupha, lawa ke engizowabala-ke. Ake ngiqale. Okokuqala, noma ngakona okokuqala ngoba ngithi okokuqala, kodwa ngibala iphupho engiqala ngalo mina. Uzophupha uma nje uphupha isicapha, umnyango, isicapha nje lisusukuvala impela, sihlephukile noma sihlephuka, uzama ukusilungisa, kusuke kukhombisa ukuthi kunabantu abazama ukona izinto kuwena. Ngoba nina bakwethu ngeke ngachaza ngathi umnyango uma uphupha usuke ukusho ukuthi abantu bakini basuke bekutshengisa isimo esithize ngawo, ukuthi ekugcineni kuzoba neminyango noma kunezinto ezizongase zivuleke, zikuvulekele wena, kube kuhle kuwe. Uma kusuzibona kunomuntu ohlephula leso sicapha, okusho ukuthi kuleyo nto leyo osuke inikezwe abantu bakini kunalaba abantu laba bazama ukona leyo yinto leyo. Uyabona, behlephule bazama ukona lo mnyango ovulelwe abantu bakini, leli thuba elihle lomsebenzi noma lento oyenzayo ethize wena oyenzayo. Shuthi kuleyo nto leyo mnyango ovulekile empilweni yakho, wasebenza khona, kwaba kuhle, kwazalunga izinto, zenzeka izinto ezinhle. Abangasekho ke mase bekutshengisa futhi uhlephuka, bakutshengisa ukuthi kulokho abakuvulele kona bakunika khona kunabantu abazama ukuyona leyo nto ihliphizeke. Sho ukuthi basuke bekunikeza isexwayiso sokuthi akube khona imizamo ongase uyizame. Okwesibili, kusuke kusho ukuthi leyo nto leyo, lento yesicapha, ikakhulu kubantu abakwazi ukufinyelela kuwena. Uyabona, ikakhulu kubantu okwazi ukuthi babe mhlawumbe ubungani, mhlawumbe abantu nje abaseduze kakhulu empilweni yakho, abakwazi ukufika ezintweni zakho, abakwaziyo ukuthi bone izinto ezinjengalezo ke bakwethu. Uphinde futhi uma uphupha iwindi lihlephukile noma amawindi ephahlakile, uzama ukulungisa, uzama ukuvala, okusho ukuthi kunabantu empilweni yakho ababheke izinto ozenzayo befuna ukuzona, esho ukuthi ngokuthi wena uthola ukuthi awunakile, kanti bona bakwenzela noma bakuhambela ngemuva ukona lezo zinto zakho. Njengoba phela awukwazi uphupha uvela uphupha iwindi lihlephukile endlini yakho, okusho ukuthi wena kuloso simo okusona kunabantu abathize abaqhamuka behleka, kanti abahleki bafuna ukuthi konakale okuthize kuwena. Ngaleyo ndlela ke suke fanele uqaphele leyo nto. Uphinde futhi uziphuphe uhlephukelwa ukhiye noma ukhiye wesicapha uhlephuka, okusho ukuthi bazama ukona indlela wena owenza ngayo izinto ukuze zikwazi ukuvuleka. Uma ngabe mhlambe ngumuntu ojwayele ukuthi akhulume kahle msamo, noma mhlambe ashisele impepho ucele, bazama ke manje ukuthi leyo noma iyiphi indlela ngiqonde lezi ngiyibala kuphela, noma ngabe yiphi, bazama ukuthi le ndlela ozama ngayo ukuthi izinto zakho zihambele kahle ayingabi sakusebenzela, akungabe kusalunga. Ingakho uzophupha uhlephukelwa ukhiye noma engabe uyalahleka. Lokho nje kodwa okusuke kwenza ukuthi kuphunyuke ezandleni zakho, kusuke kukhomba ukuthi bahliphiza, bona indlela ozama ngayo wena ukuzilungisela kubantu bakini, uzicelela ukuthi izinto zakho zilunge, bayayihliphiza ke leyo ndlela leyo ojwayele ukulungisa ngayo. Uzosiphupha futhi uphethe ujeqe, uphucwa mhlambe wona into nje shuthe ekukhumalisiwe. Uzosiphupha kukhona abakuphuca ujeqe, uzosiphupha ukhona abakuphuca isinko, uzosiphupha kukhona kakhulu abakuphuca amagwinya bakwethu. Ngikubalula ngani ke lokho kwamagwinya kanye nojeqe? Yingoba leyo nto isuke ikhomba ukuthi yinto lena eyakhiwe yidlozi lakho laselakunikeza bakwethu. Ngaleyo ndlela yinto yasekhaya lakho osuke iphiwe yona. Uma uziphupha
uphucwa yona ingahlali ezandleni zakho, noma ngabe kuthiwa mhlampe uphucwa umuntu omaziyo noma ngabe kuthiwa umazi kodwa igcine lingakwazi ukufinyelela ezandleni zakho. Gada kunabantu abakukhulumela njengoba ngibala igwinya into ukudla lokho okutholakala ekhaya. Ngiyabona nje ukuthi khona abakudayisa kodwa into okwazi ukuzenzela ngezandla zakho le. Into ejwayeleke kakhulu emakhaya esiphila kuona noma esikhathini esidala namanje kodwa nje sho ukuthi yinto lena ekwazi uqhamuka ekhaya. Sho ukuthi leyo nto sukuphucwa yona ngaphandle ngiyasibona nasisinko ukusho ukuthi kunalento oyinikeziwe ekhaya lakho ophila ngayo, noma mhlampe umsebenzi otholile uthole ngokuthi ufunelwe idlozi la kupha wona. Manje masubona kukhona ngathi uyakuphuca, okusho ukuthi kunabakukhulumelile emsamo noma abakukhulumelayo emsamo ukuthi lento lena awumusa ukunikezwa, ayihliphizeke, ayikuphunyuke, ayingahlali ezandleni zakho, mayingakusebenzeli. Sho ukuthi ihlupheka nakho uphethe ezandleni, uhlupheke kukhona kodwa kube ngathi yinto enjani engekho. Uzophinda futhi bakwethu uphuphe amanzi angcolile. Ngeke ngachaza phambilini ukuthi amanzi nemifula bafethu asho amakhaya esihlala kona noma isimo thina esikhula ngaphansi kwaso esimweni sabantu abaphilayo kulelo khaya ke kudala. Ngase ngiyayichaza ngahlukanisa okwanamhlanje ke ngizochaza futhi ngisho ukuthi ngabe sengichaza indaba ukuthi uma engcolile amanzi kusuke kusho ukuthi kunezinkinga eziwulaka ezivusa ulaka ekhaya lakho noma emakhaya eni wena sokuphupha amanzi emnyama ukuthi kufanele kulungiswe. Uma wena ke uziphupha uphakathi kuwona noma umuka nalowo manzi lawo, okusho ukuthi lapho kwenziwe into ethize kuwe, noma ngabe kuthiwa ubucwiliswa umuntu noma ngabe kuthiwa kodwa nje mawuzibona uphakathi kulawo manzi kusho ukuthi kunolaka ovuselwe lona wena ngabathize ukuze bakuqhathe nedlozi kube ngazi ukuthi awenzi ngendlela esuke ifanele. Shuthi basuke bephehle into nje ezoba isicefe ebayisidina ebantwini abangasekho. Uzowaphupha lawo manzi, uma waphupha basuke bekwazisa abangasekho ukuthi wena sekuthiwa usuwenza ukuthi ube ungakwenzanga, kanti kudidwa izinto ozizamayo. Uyabona, wonke lamaphupho engiwachaza bakuthi abantu ngiyathanda ukuthi bawanake ngoba idlozi suke likwazisa ukuthi kuthiwa ngawo. Ngaleyo ndlela suke kufanele ukhulume nawe iziphendulele. Uzophinda futhi uphuphe izinja. Ngeke ngathi izinja mawuziphupha zikhomba isimo sedlozi lapha kwabantu abakwazi ukugada ke esimweni sokuphila kwakho. Uma zimnyama basuke bephendule zikhomba isimo sokuthi kuphendulwe isimo sedlozi libe mnyama kwena, lingakusizi, lingakulekeleli kuze zonke lezi zinto ezingizibala la zenzeke kuwena ngaphandle kokuthi kube khona into ebavimbayo ebaphazamisayo eyilona lelo dlozi elivamise ukukugada. Ngaleyo ndlela uzoziphupha zimnyama, mhlawumbe nabadlwane bakhona bemnyama kukuningi osho ukuthi baguqule isimo sengilosi phezu kwakho ukuthi ingakulekeleli noma bengakuganga noma ingane abafisa ukuyenza kuwena. Uzophupha abelungu, uphupha amandiya. Lawo maphupho nje mayehambisana noma ngabe lawe ngwabalile uthola ukuthi akhona sokuwaphupha kuwona, kufanele ukwazi lokho ukuthi cha kuvuke isimo somona noma kuvuke isimo sokungafisa ukubona okwakho kuyaphambili ngathi bengakwehlisa kubekise phansi. Abantu abathize abazi okwenzayo noma abantu ophilisana nabo noma abantu lapha usebenza khona wena emsebenzini wakho. Uzowaphupha lamandiya lawo. Amandiya ngachaza ngasho ukuthi bakwethu abantu laba suke besondelene nawe abakhombisa isimo sokungakufiseli okuhle. Ngachaza ngathi abelungu ilapho khona isimo sakhona sichaza ukuthi laba abantu wena ophila kanye nabo bakufakele izimo zezilwane empilweni yakho. Ngicela ukuthi okwanamhlanje ngeke ngime lapho bakwethu, ngizophinda futhi ngiqhubeke namanye amaphupho. Ngiyabonga.